Ngiphe ongiphethe leSminoff ngoba ngithiwa uSminoff kaphathile unga igama lakhe. Kuyakuqala le khaya ukuthi usungane. Hawu, nanku ba hey. Ubani othe phathani ngoku? Bukanga. Bukanga. Afuneke nikhokhele abantu ekhaya, ngithelelile. Bavulele ikasi iphoyisa. Hayi, ungabashaya ngensimbi. Badidele ispace. Kuthi uphuma phandle futhi uvale iminyango. Bagade bengabaleki ngoba kusafuneka kubuye imvubu. Vala boy. Ma, yini le sithu sikaphi? Yini le? Hayi ngithe mkhulu ngoba nje ngizoxolisa ukuthi ngoba inswa zakho nje iguqile angizukwazi nokuguqa ngesimo selokuzanisa amabhuluko lawa esiwasebenzisayo. Into yami yokuxolisa konke sengikwenzile ukona kwami ngoba kuwukona kwesibili lokhu engiyikhona njengoba ngiqoshe neyihlaleni ziguqile zonke iy'nsizwa. Ngathi ngiphathe nasi isibhuzukazi senhlahle simhlophe. No. Ngifike ngeyiswa umphako. Wafika nembuzi emnyama ekhaya. Yeah. Wangizwa ngacomplain sengikhathele izimbuzi ngiyifuyile imbuzi. Ngoba ngeke ngezwa kuthiwa usimile ngifunayo wadelele ngathi no akakaphathi ibho ikesi lesiminofu ngoba ngizwile kuthiwa kanisadakwa niphuza obhologo kanisadakwa ngoba nanti elamile. Yeah. Mkhulu. Wobani abenihamba nabo? Hayi sona singazi abafowethu laba. Insizwa ngihlezi nginazo ngaso sonke isikhathi. Yizo kanye ezangiqale zangifaka i-complaint ukuthi nakho kuthiwa kuyathengwa mihla namalanga kuphela iy'mali ayisabamba uplali. Ngase ngithi mina mhlawumbe kunalesi sona esasenza le empangeni le edolobheni lakithi kwesabaliyela. Ngase ngithi ake sisukumele phezulu.